wendoda wendoda yazi kunini ngufuna mfethu ngicingana nenombolo yakho mina ngenayo umuntu ovamise ukucinga izinamba zabanye abafana nje abanye osikhwama ngiyahlupha kakhulu ngamantombazane ngoba umuntu wasemdletsweni umuntu odala yabo ndoda yini owenze lento yenza ukuthi manixakwa umfana wasemandawo bese nijikana uzogibela lapha kimi uzongibiza ngathi ngake ngawufesela kolusi inkomo zakini uzothi eshe emphako uyangazi nje obungibiza nje ndoda into engifuna ukuxwayisa kuyona mina iyodwa ndoda ukuthi abaningi abantu sebengixhumene nabo ngishabalandeli begcwama elisha abathi abangakini bazongisiza ukuthi mhlambe ndoda sigcine sibonane washo lamagama washoyo usho nokuthi lezi ibongo zami usuyiphendukezela usuthi inyawo ayifikanga kuphi nokuthi heshe emphako bazongisiza abantu bethu ukuthi sixhumane sihlangane nawe uyiphinde uyisho lento sesibonana ndoda ngoba ngiyabona ngathi uyinsizwa mina ngikukhombisa ukuthi ke eMatuba kwenziwa njani kwelakithi eMtuba ndoda mhlawumbe ujwayele zona izibotho zangakini ngapha kuphi ngwapi bathi ngazi ukuthi ngwapi futhi ngiyazi ngeke ngixake futhi ukuthi ngize ngikwazi ukuthi ngwapi mhlawumbe uyisholo wena uthi hayi uphuma pha kodwa mina inkonzo ngifuna ukuxwayisa nje ukuthi hayi lento eyenzile nkabi mina ngizokulokhu mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngizolokhu ngokuphendula engomeni ngudumise ngizokukhombisa nje ukuthi senzana njani masingabafana yabo indaba yethi ingaze ihambe izifike kuphi yabo ibambe lapho ke ndoda ngizokukhombisa ke mina